Ntwana yami. Ongiyela la store Lapho ungibabele noma easy airtime ka8 rand. se u2 rand ubuyayo wakho. Obvious so ngiphanga phela ngizothathela. Imfundisi. Awunceke. Awumfundisi awumfundisi awusafoni ngisho ukufona kodwa mfundisi kube mina engibona wena. Mfana wami. Umfundisi akamenyo mfana wami. Uvele etheleke nje inceke yakho. Kazi kwenze njani? Ngithola into yokuhlala ndodana. Hayi mfundisi yazi zini mfundisi akudingi ukuthi uhlale umuntu njengawe. Awu ngaphandle mfundisi uspecial phela wena. Hawu. Asikenelanga phakathi mfundisi. Ake singene nceke. Ngiphinde ngibingelele inceke. Yebo baba mfundisi yebo. Njengoba bekuyiphasika ndodana, yindaba ungazange enkonzweni yami bengakubuza. Hayi wena baba umfundisi. Angithi njengoba kunalezi zinto angithi njengoba kunalezi zinto zo corona manje bengiphethwe umkhuhlane bengafuni manje ngifike lapha esontweni uyabona abazalwane mase bengibuka ngelinyiso. Mzalwana khona ama mask emabandleni. Henjani ibandleni ngenawo ama mask? Kwelami mzalwane bokune mask, abekhona ama mask. Mfundisi kahle ngilento engutshelayo lo mfundisi uthi bengibula. Lalela mzalwane. Lalela mzalwane. Ngikubonile lapha ku Facebook upostile. Uposte kudliwe. Angazi ngibokwisonto likaDube noma libongesonto likaNgcongo leli. Hayi mfundisi. Mfundisi ungayibeki kanjalo mfundisi. Vele lento engisho mfana mina into yokuhlala. Uyangizwa ngithini? Yebo mfundisi. Lama sonto adla ukudla. Ayobhubha mfana wami. Yes, ngoba ubalekele nami isonto. Kudliwa izwi likaNkulunkulu. Hayi mfundisi. Mina into engiyibona mfundisi ngicela vele silikhulekele leli demoni lokudla emasontweni. Mina mfundisi abantu bakungekho nje ukudla esontweni. Akuyiwe asikhuleke mfundisi. Vele bengifuna vele bengizelela ekhaya kuzokhuleka. Ngizokhuleka lona demoni lokungayi esontweni. Nokulokhu yohamba yonikela lapha emasontweni aNgcongo. Ukuthi nami ninginikele. Njengoba ubukwazile uyonikela uNgcongo lapha. Angithi uhambile unikela uNgcongo lapha. Yonke le mali uNgcongo ngibonile ama payslip akhe. Ngibonile lapha kuma social media lapha postile lapha ukuthi ibandla linikele ngamalini. 560,000. Ngiyayifuna la kuwena lo mali. Anginayo imali mfundisi. Anginayo imali ngempela ngizoyithatha mina mfundisi imali. Awu. Mfundisi. Ya mzalwane. Yebo. Uyaphila mfana wami? Awu, ngiyaphila. Uright kodwa? Awu, ngiright. Nakho ngenkosi. Futhi angisayitholanga ke ithami lapha esitolo kwe. Nayi imali yakho. Liyasebenza iqhinga leNkulunkulu bazalwane. Noma uNkulunkulu saze emhlanganweni bazalwane. Lalela ngitshela. Malini bazalwane? Imali kanjani bazalwane? Ngaphela imali ngimphila umfana ngithe umfana mangayitholi airtime lapha akahambe ayidle imali yena sengiyibonile phela sizonikela wena bangahlathi nemali. Uhambe onikela isonto laNgcongo lapha. Hayi, Kuphili. hayi awungiphangi. Kuphila imali. Hayi awungiphangi imali. Kuphila imali ngithema ungathi awungiphangi imali. Ngizosana ngizoyithini mina bafana senimali uNkulunkulu. lalela uNkulunkulu siyathandaza samupha imali ngokuthandaza mfethu imali nguphile prazo wami imali. Hayi ngoba kumphila imali hayi ngisale kahle. Bafana kanti kansalani? Mfana. Bafana bomvu. Bafana bomvu. Nceko ngiyeke mfana nceko lalela nceko asicela sithandaze masuya. Umfana uyodakwa le mali. Uyodakwa umfana ngisomlandela mina. Mfana nceko ngiyacela. Abefundisi bayithanda imali.